Webantu base South Africa. Webantu abanezwe elispecial ongidla wonke amazwe. Yazi kancane mina lokho nifuna simtshele nje indaba zenu. Simtshele the way ni useless ngakhona noma the way nje niyododi ngakhona. Ningenamsebenzi walutho. Yazi mina okokuqala nje nina abafana. Nidodwa ilento yokuthi nizalisa izingane zabantu. Niphika izingane ningazondli. Bese nizwela ke nohulumeni enondlela izingane. Nikwazi ukufaka nje kuphela nini izingane eswini, anikwazi ukuzondla. Neso sala intombazana abantu ibe isingle parent, ikhulisa ingane yodwa. Uhlule ngisho kufika neswig lesheleni unikuqhafa ufika unika ingane yakho uthi mntana mnakho. Ezinye ingane ezikhula hey zifaka amaplastiki, ingane iswe clinic ifaka amaplastiki ako Shoprite ngoba ninga provide. Nenza ukuthi nini ingane zenu zikhula ngemali eqolo. Laba abantu bangaphandle ingane zabo bayikhulisa ngokuthi bashizile abashiya amazwi abo bazozama imisebenzi la. Nina lemsebenzi ningafuna ukuyizama. Nina lemsebenzi lenixakayo enihlalayo nje. Wena ungakuvuke nje ngoba kusebusika nibabona abantu belona bethwala imshanyelo. Ungakuphume wena ngoba wena kuzoba nzima nanokuthi uphume. Mase nithi sonke thina kumele sivumelane nalento. Thina wathi amadoda ayavuka ngenitshele. Ayavuka ekhahlela ingubo noma ngabe kuyashisa noma ngabe kuyabanda ngoba yazi ukuthi emazweni aba asukelana ezofuna ukuphila impilo. Nesibanithathile imisebenzi. Ukhona ongapha ungaqhamuka la intshela ukuthi mina ngangisebenza kuphi wafika wathi angisuke engene nesebenze. Nikhohlakele. Ninenhliziyo ezimbi. Nibone ngathi nina nodwa ngicabanga ukuthi wathi uNkulunkulu nina mayindala mhlambe kwaba yini nodwa nabomfanekiso kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wonke umuntu wamdala ngomfanekiso wakhe. Nize ningcome nithi abahambe ezweni lethu. Ukhona ongangitshela ukuthi faka engakazalwa wena wafika qala wafika walungisa izwe lakhe walakha kwayima waphindele ezulwini kwayima ehle ezulwini kwayima ezozalwa abazalwa bakhe bembusiswe ngaye wazozalwa afika izwe lakhe akalakhile walithola selikhona. Nibolile nina ayibozi. Nibolile. Nizodela ngokuthi ke mase ivaliwe ke itoro sokuthi nigibelele nothenga nje ukugibela itaxi uyothenga isinkwa emall noma uyothenga isinkwa etown. Ngifuna ukuthi kwenzeke njalo. Nisazowalinda nama taxi ko taxi driver engagcwali engasekho ama foreigner ngoba yiwo begcwalisa nama taxi. Nikhulume bokhulumile ngoba nawo ngisho nama bicycle. Nina nisazobona otamatisi laba ngabe seniqalela abanye ngabe sababona bahambe bengena imizi ngemizi bethi thenga tamatisi nahluleka. Ama foreigner lawa hambe esimemezela ngemoto zawo ethi veg nahluleka nini. Ngizontsha mina noma ngangithuka inhlamba zena ngezihlale la. Nezo la iqolo lami ngeke zizihlale. Uthi hey aza ngeke nibolile nina nisazodlana nodwa. Nisazodlana nodwa. Lezi zinto ezageje imfundiso emakhaya ninenzondo. Inzondo futhi engayazi ukuthi niyithathaphi. Ningayazi ukuthi niyithathaphi. Labo mnyama nalaba. Azinina futhi the way nje nikhuluma ngakhona the way nenza ngakhona izinto nizozuzani mase behambile nokhayina akazuzanga lutho ngokubulala umfo wabo. Nina nizozuzani nibona ukuthi ngcono nisiphoqa ngenkani ukuthi kumele sithi ku right lokho enikwenzayo. Eyibo mina noma ngangithuka amaningi sukela nje into engibonayo ukuthi right. Hayi mina ngamane ngihambe nayo indoda yami foreigner nokuthi ngithi ngisazoqala phansi ngiqome nina iclub lezi zinto engafuni ukusebenza lezi. Yibo mina nje angeke mhlawumbe abanye bayasaba ukunitshela amaqiniso angeke nje mina nginendaba nabo labo abakhulumisa umona ukuthi abazange bebe nenhlanhla ukuthi ama foreigner bashele ngoba phela nayihalela impilo yethu thina sithandana nama foreigner sekungazenza nje oclever. Nibhampe nibone seniphezulu ibhaka nayihalela ngoba basithanda yini ngoba basinakekela yini nisale lokho nicelisa umama wamntana mongishiyile noshiya noze nikhathale hluzani lokho ingqondo zena ayisebenze azisebenze inkunga ayisuke emehlweni
inkungu ngcono nami isemehlweni ni la isikobho nafana nezikapu nina nayazi isikapu noma imvu ethi mangabe kusemgwaqeni yabona imoto uthi ziyeza kwangena yodwa zonke zizongena zonke ngeke nisizakale ngalutho kunabantu abenza corruption la eSouth Africa abasekhundleni ephezulu bedla ama-trillion